umehluko. I think it was COVID 2020. Sesaqala ukwakha ekhaya back ezimu sastaka sahlala. But this year siqedile. Last year 2025 sesaqeda. Amen. Sahamba ekhaya soyofuna incwadi yomuzi wethu. Sinendawo ebizwa ukuthi ngeyethu. Then worried if first born yami iya ku grade 8 but back ekhaya. Bengiworried ukuthi uzofunda ke because emakhaya esecondary yikho. But ithema ngifike ekhaya bengihambe ekhaya October. Angazi I'm out of words. Kune organization emthathile. Wow. Ithe izomfundisa scholarship. Aza aqede azofika university. Ngabona ngingaqedi. Kuba besebenza ama on and off but this last year. Hayi mana ngifuna ungasho. Wakhela manje ngangifakazela. Akangifakazela shem kuningi ushintsho libe khona nami nebusiness lami. Hayi angifuna ungasho kuningi ngibonga uNkulunkulu ngibonga ukuba part of this family nokuba nabo sisi Lucy nomamsibanda ungayida la ngihluleka khona but yazi with them noNkulunkulu I made it in 2026 ngiyabonga.